Kasongo ye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Nani babukele kusaseyelo champion lele siyaphinda siyahlangana futhi kuyo emafiking awo amanyala kuba yilelo dlanzana ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala kwaze nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala ngwaphela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaza benawo amanyala bayabhala abantu basenekela indaba zabo njengoba zinjalo sibese ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo namhlanje ke Nkosi yami senekelwe hayi mangingachithi isikhathi mangingene kulo udaba la namhlanje sanibonani emafikini kube emhlabeni kugcwele usizi kulomhlaba omakade ahlabayo abantu ngazofunga ukuthi bazalwa izinja ngenxa yendlela abaziphethe ngayo akusekho kuhle enhlobo kulomhlaba esiphila kuwo ziningi izinto sizizwa ngamadlebe ethu ziningi izinto sizibona ngamehlo wethu ezinye sithi masizibona sikhubeke emoyeni sizibuza ukuthi thina siyophelela phi kanti kulomhlaba makwenzeka izinto ezinjena ngabe vele soyaphela yini umhlaba ngabe yiyo yini nale indlela esesigwetshwa ngayo zinkulu izinto ezenzakalayo azinambitheki azetshiseki ubukhulu bazo ke lobo omama sebasebenzisa izingane zabo ukulwa namadoda abathandana nawo omama sebalwa ngezingane zabo ukulwa nabafowabo omama sebalwa ngezingane zabo ukuginqa abantwana bomakhelwana abaphokophele phambili baningi abafowethu ababhadle emajele bengazange benza cala baningi obaba bethu abadonsayo amacala kodwa bawazi baningi abafundisi abangaphakathi kodwa amacala bawazi baningi abantwana bebezizamela impilo bafunda bathe mabeqala bephumelela kwasetshenziswa izingane ukuthi bawiswe basejela amacala lawa bawazi khona nalo baba otrendayo ku TikTok ku YouTube icala naye akalazi futhi uyambona umbhekile ukuthi akalazi icala yazi mangibona izimo ezinkanjena ngifikelwa zinyembezi ngizizwa ngiphatheka kabi kubi kulomhlaba esiphila kuwo zimbi izinto ezenzakayo kulomhlaba esiphila kuwo nami nje ngithi angeke ngizosika nginisikele isimo esifana nalesi nalezi ngizibalile kunomfowethu usejele wafunda umfowethu bengamdanga esimameni ubengawathandi amantombazana ubefocusile ezifundweni zakhe wafunda umfowethu waqeda wabuya wathola umsebenzi uthe mayithola umsebenzi kwaba khona umntwana kwamakhelwane ubenabo 15 umntwana khona kodwa niyazi ingane zamanje ukuthi zikhula ngomzimba ithi na 15 ububona ukuthi usisi ongajola naye lo yaziphonsela kumfowethu kaningi kwazisa umfowethu akajwayelanga ukuthandana akajwayelanga ba nomuntu wesimame walahla umfowethu uthe mayilahla kanjalo umfowethu kanti uzifakile emlonyeni wengwenya umntwana akezanga ngenhloso ezinhle uthunyiwe bahlangene omakhelwane bawu3 omakhelwane abahlangana ngegama likamfowethu ekuyena umndeni obothembele kuyo ukuthi uyena ozosikhulula
umndeni bowuthembele kuye ukuthi uyena ozokwenza impilo ibe ngcono la ekhaya, uyena ozovusa indonga eseziwile. Umzwake ekhaya uMagebedu. uMagebedwane indonga ziwile. Umfowethu bese sithembele kuye ukuthi uyena ozosivusa, kwazi senathi besincama nemali ezokugcina sinikele kumfowethu efunda ukuthi akwazi ukuthi azosivusa la ekhaya. Ngendlela nengqondo ngayo bengazi ukuthi vele mhla wathola umsebenzi uyokwazi ukulivusa leli khaya. Walala nentombazana umfowethu lena 15. Ezamile ukuyitshela ukuthi hayibo umncane and wena umakhelwane wami bawothina abazali bakho. Umntwana waphoqa umfowethu wagcina elahlile. Yamvakashela intombazana yalala naye. Ekseni wavuka. Mayivuka umfowethu akukho ukuthi phela ingageza, intombazana eyeqile kuwayo. Kumele iphume igoduke. Wayikhipha umfowethu yeqa yatshona kamakhelwane. Azange kuphele ma-hour athini babe sebengenile abakaSihlohlo. Bafike bamthatha umfowethu. Umfowethu washo ukuthi hayibo mina ngenza ngalutho lengana sithandana. Angithi uphikela ihlazo umfowethu ukuthi phela abakamakhelwane bangatholi ukuthi kunamanyala asewenzile. Ngoba phela yamanyala vele indaba ukuthi angalala nomntwana omncane kamakhelwane. Akagezanga lo mntwana. Umfowethu akasebenzisanga jazi. Konke kwamfowethu kulapha ngaphakathi. Wahamba wayocheka umntwana kwatholakala ukuthi vele umfowethu umdlwengulile. Mase kubuzeka ukuthi umdlwengule kanjani, umntwana nivumelene yini? Umntwana uthi hayi asivumelananga, mina ngimtshelile ukuthi ngisasemncane ngicela ukuthi angilinde yena ofaka ngenkani. Yini into ayihluhlwa abazali. Kuyabuzwa ukuthi hawu mengabe uthe usasemncane wena bosaseyintombini washo ukuthi bengingaseyona kodwa ke bengingazimiselanga ukuthi ngingaze ngilale nomuntu omdala, asivumelananga. Laqulu icala wagwetsha umfowethu wadonsa. Wakhulu umntwana. Mayikhulu umntwana siloke siyamncenga ukuthi makakhuluma iqiniso, umntwana kalivezi. Kodwa kukhona umngani wakhe wagcina esefikile komunye umfana wasekhaya usakhula washo ukuthi hayi usisi uyazisola ngento eyenze ngoba wayithunywe ubani nobani nobani. Ubalala bomama bayi3. Sanimase siyilandela leyo nto sesimbuza lo mntwana waphikwa wathi yena akayishongo leyo nto. Usaba bani labantu abayi3 aba yenza lonke lolitalatike. Asinayo futhi nathi into ephatheka ukuthi singamkhipha umfowethu. Sazama ukuyolibika emaphoyiseni lolidaba walanda umntwana wathi umntwana yena akakaza ayisho lonto. Wadlwengulwa ngempela. Usesaba umzali wakhe nalabo abayi3 abayi2. Baningi abantu abadonsayo emajele, amacala bawazi. Ukukhohlakala kwabesimame. Mabelo abalwa ngamanyala. Ngibhala nje lencwadi inyembezi ziyahlengezela emahlweni. Ikhala liyaqhubeka liyawa liyaphambili ngoba amatoho esiwatohozayo awabhadlanga. Kodwa umfowethu yena wayeza kwazi ukuthi asifusele lo muzi. Wayenenyanga ezintathu ethola umsebenzi. Umona womakhelwane. Kodwa linye ilanga siyokwazi ukuthi sizilungisele lento ngendlela yethu. Inyembezi zethu ngeke ziwele phansi. Siyokwazi ukuthi siziphindezele. Angeke ngiyongena kobandayo ungekaziphindezeli. Ngiyabonga. Hey, kunzima. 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 Dlalelani kude bafowethu nengane ezincane. Dlalelani kude. Kodwa ngingathi nidlalele kude einganeni ezincane kuphela. Dlalelani kude ebantwini besimame abanazi ukuthi nisuka kuphi neyapi. Kunesishwe sithi
induku enhle igawulwe ezizweni. Ezizweni abakwazi ukuthi usuka kuphi, abanandaba futhi nawe. Uma uthola lo muntu wesimama omtholayo, uyena kuphela oyoba nendaba nawe, uyena oyokwazi lokho omtshela kona wena. Hlukanani nabantwana, hlukanani nabantu abanaziyo. Ngiyema lapho. Siyabonga.